Sanibonani GP. Sanibonani GP. Niyaphila. Onangahle inkomo yami wemnomsano samukwenzani. Nikhona. Ngithi nangahle inkomo yami wemnomsano samukwenzani. Awusuka nini? Ngiyamxolela khuleka. Angizanga. Angizobodi. Ngiqhubeke. Onangahle inkomo yami wemnomsano samukwenzani. Nangahle inkomo yami wemnomsano samukwenzani. Bathi nangahle inkomo yami. Bathi nangosamukwenzani. Bathi nangahle inkomo yami. Bathi hawusamukwenzani. Wena ngikhumbuza uLundwe ma. Nikhona? Bakhona mkhaya. Nikhona? Ay mahlabathi kwangathi umncinyane. Nikhona? Manini mina bengidlula niyezwa. Bengidlula ngizonimema. Angizwanga. Wazokhulumela ekudeni sisi. Angizwa. Ayiwe baba ngahluphe ngamina. Ayiwe baba ngahluphe ekhaya. Ongayalena. Ash. Ay. Kuyo yonke indawo ubonelena. Niyaphila. Manini ngiyamcela ngemza kwethu ngomhla ka-30 kaNovember. Ngeke ngahlala phansi ngacabanga ukuthi ngiyanikweleta bathandi bomculo kaMaskandi, bathandi bomculo kaBonakele. UBonakele uzenzela i-live concert for the first time. Sengisho ukuthi ke isikhathi sokuqala nqa after 18 years kwi-industry. So ngizenzela i-live performance okuyelinye iside elithandwa kakhulu ukuthi enani libone kodwa abahleli bemcimbi bayasincisha lona. Basifuna sidlala ama-CD kanti sifuna ukunikhombisa ukuthi emva kwaBonakele kukhona abantu ofisayo ukweseka noma ke ngithi othanda umculo kaBonakele nge-30 eHillbrow Theatre amathikithi ayatholakala khona eminyango ngoba i-system esetshenziswa ithe ukuba seceleni ikhona abanye abayikhona. So nge-30 umuntu athenga ithikithi uyena onelungelo lokusho ingoma akafuna ngiyiperform. Angizwa bhuti. Malini ithikithi? Ingane ezincane nje njengalezo 50 rand. Kusho ukuthi generally hayi mabhuta babazanga i-general 150. Niyasebenza nina. Ngibona insebenzi nje mina la. Anisebenzi. Hayi ngizonizwela ke ngaleli nganizofika ngalo mani ngasebenzi. Niyangirobha kodwa. Niyangirobha so ngilethela ama payslip ngalela la. Manini ngilokhuza angivukeni ngoma. Angahambi ngisenani nezwe.